Sanibingelela, siyanamukela kwindlu Soweto TV. Namhlanje ngithanda sikhulume ngendaba enokwenzeka kuma-YouTube, especially kuma-channel akhuluma ngomaskandi. Kunokwenzeka uthola ukuthi kune-channel thizeni i-interviewer or umculi owumaskandi or interviewer umlandeli othize kwamaskandi. Umaskandi iwona mculo kuphela lapho umuntu oyi-host yaleyo channel leyo azobiza umculi, afike lo mculi loyo akhulume amagama, aphimisele amagama athize, awabhekise komunye umculi, amyoce ngenhlamba. Sekukaningi kakhulu. Kune-channel eniyaziyo ekuyabizwa uMabhilidi, wakhuluma ngendlela akhuluma ngayo. Laphana akuna verification, akunani, umuntu uyayikhulumela yinto ayikhulumayo, nento esobala ibonakalayo ukuthi ngamanga. Kodwa ngoba-ke kumele kudayiswe-ke phela umsebenzi-ke, umuntu ufuna ukuthi i-channel ikhule yenze kahle ingene kubantu asazi. Waphinde futhi kwaba nomculi ongena kwi-channel thizeni, wafika wathuka abantu bengenze lutho, wababiza nangey'mpukane, wakhuluma konke akuthandayo. Uma sebemphendula abantu akasakuthandi lokho. Ekubeni kuwuyena oqala wabathuka futhi labo bantu labo. Uma sebephendula abathanda-ke lo mculo ayemthuka okukhuzana, sekuyinkinga futhi. So mina angi-understand la. Uzofika uthuke umculi, uthuke abalandeli abamlandelayo. Uma sebephendula sekuyi-issue futhi khona lokho. Kahle kahle usuke ufuna kwenzakaleni uma usukwenza kanjalo, cause uzosukela abantu bengenze lutho, uyabathuka nje abahlangana nawe, uzokhuluma ngokuvalela. Umuntu umvalela kanjani emcimbini? Yonke imicimbi obingaka, ngoba abantu nje abanye bezosebenza 35 gigs kule nyanga. Wonke leyo mcimbi leyo ufonela abahleli baleyo mcimbi leyo wathi ungaqashwa kuzona zonke ezo ndawo. Ngoba nje kunemicimbi kamasipala emingaka ehlala ikhona, kade kunama-elections, ukuphithizela, kuperforma ngapha nangapha. Usho ukuthi nalapho ubefonela nalawo maqembu lawo ukuthi ningamqashi ubani. Omasipala nje amaqembu ahlale enemicimbi, mayime izohambela endaweni ethize, izohambela emphakathini, hleli nje nalo mcimbinyana emncane uthola ukuthi mhlawumbe kuzoperforma abantu abayi-5, 10. Nalapho futhi uyawufonela lowo mkhandlu lo ukuthi hayi ningambizi ubani, uzulikhiphe ngembaba. And i-host ithule nje ukuthi cha, asiboke senze i-follow up ngaleyo question leyo, ngaleyo mbuzo nayo ngomuntu othizeni, ukuze nasimnike i-fair chance yokuthi asiphendulele. Cha, kuba mnandi nje ukuthi ukhulumile, lokhu akukhulumile waphosta, akalandaba futhi ukuthi ekwenzeni kwakhe lezinto lezo ubulala igama lomculi ethizeni. And kwenzeka umculi oyi-one lento over and over again, uyayiphinda. Ebese kube ngathi uma kukhuluma abantu abathize bengayifuni leyo nto leyo, kuba ngathi hayi bayabheda or baprotect ubani. Akekho umuntu ongafika azokhuluma ngawe uwe, azokhuluma ngawe nje agxeke bese uyasina, uyahleka, uyakwemukela lokho. Umuntu ezonyathela umsebenzi wakho. Lo msebenzi wokucula uba yi-brand, urely kwi-reputation ukuthi usiphatha kanjani emphakathini, wenza kanjani kubantu. So makunalokho kuba nama-report a-negative, azogcina uma-report take over umsebenzi wakho, ugcina uhlehla, because phela shuthi inhloso ileyo ukuthi phela malokhu bekhuluma kuyoze umuntu agive up, ayivumele lento lokhu beyikhuluma ngaye, nemicimbi ethize ingasambizi, gcina umuntu eseshona phansi, ukhuphula abantu abafuna ukubakhuphula. Manje nje i-reporting yakwa-YouTube is one of the worst when it's come to ukhuzana. Ayibi nayo ife, ababuzwe kuhle kodwa angeke umuntu abuze ukuthi ukhuzana ngoba enikeza abafana abathize ithuba ukuthi beyingxenye yekhampani, lokho i-impact kubasize kuphi, yini asebenawo manje, akuveli lokho, abakubuzi lokho. Kodwa nje ubenjani ukhuzana, wasenza kanjani ukhuzana, uya kuphela umuntu ohlala ebuzwa, omunye umuntu akabuzwa lokho. So ngeke ngiyibuze ukuthi yena
what is the agenda behind leyo nto leyo. Yini basuke befuna ukuzuza, yini abasuke beyifuna. Yilokho enhlele ngiyibuza khona. Okuyinto ke engalungile, engekho right kule ndima kamaskandi. Leyo nto leyo inga-avoideka kalula kunokuba gcine kunjalo. Yenza interview, uma ubona ukuthi interview mhlambeni inamagama athize avelile, nikeza umculi loyo ombandakanyayo okuleyo interview leyo, ombandakanyayo lapho ukuthi igama lakhe liphatheke, especially liphatheke ngo-wrong. Mnike i-chance yokuthi ngine-interview la ebengenza lo muntu thizeni, ama-point maybe ayi-5, 1 no 2 no 3 no 4 no 5, uveze lokhu nalokhu nalokhu. Ngicela ukuphi ithuba qhawe ukuthi ungikhanyisele kokunye, because ngizoyiposta le interview, nawe ngifuna ukupha ithuba lokuthi ey'ntweni ey'thize ey'khulunyiwe kungabe ngathi manje sekuzocindezela wena, engathi kuzokhanda into ethize ngawe ezokuyisa. Hhayi, abakwenzi lokho, bayayiqhubekela nje benza lokho abakwenzayo. Nakho bekunomuntu obe-interview uQhosha emalangeni, qagela i-question ayibuzile ithini, ingokhuzana. Kuzona zonke izinto ayicabangayo ingokhuzana. uQhosha ukhipha i-album, uQhosha ukhipha i-album e-right, iyalaleleka, ayinankinga. Kunalokho akambuzi ngalo msebenzi kaQhosha awukhiphile, awenzile, athole kabanzi nokuthi usebenze nobani, ufeaturishe bani, umsebenzi wakhe uhamba kanjani, uphusha kanjani, amnike exposure. No, hhayi, qhawe lakithi kusebenza nokhuzane wara. Uyayibona nje loo nto leyo ukuthi kunenkinga, there is a problem ekhona kahle kahle. Manje abantu bagcina sebezithola bephusha ama-agenda abanye ombani without ukurealize ukuthi benza njalo. The way phela abantu asebeyibheka ngakhona, sebezibheka ngathi ba-right, kodwa indlela ababehave ngayo baya ku-left, so bayishaya ngapha beyishaya ngapha, okwenza ukuthi nizoba nenkinga-ke nabalandeli, ikakhulukazi abalandeli ukhuzane, because bayanibona ubunjalo benu, and nina anifuni ukubona ubunjalo benu. Nithi nina nenza umsebenzi wenu uku-interview umuntu uphuma emcimbini uyaperform, lapha performa khona, ungabuzi ngomcimbi ukuthi umcimbi uhamba kanjani. Lapho ukhuzane usuke ngena kanjani uthatha i-attention away lo mculi loyo, engabe ubuza ngaye ngomsebenzi wakhe nama-future project azowenza. Mhlawumbe umuntu ucabanga ukwenza nano-video music, akasakwazi ukukuveza lokho ngoba wena hhayi into yakho kumele mhlawumbe ibe ngokhuzane. Uyabhiliva ukuthi hhayi uma ufake ukhuzane kumele adayise. Kunabantu abahlala bethuka ukhuzane ko-TikTok mihla le, akunane yodwa ividiyo enike niyibhale niyenze nikhulume ngayo ukuthi hhayi kodwa umlandeli othize u-wrong uma ekhuluma kanje. Why ethuka ukhuzane ngale ndlela amthuka ngayo? Akukho right. Kodwa as soon as lowo mlandeli loyo evalile i-account, kundiza wonke ama-YouTube channel ebika ngalokho ukuthi hhayi ku-wrong ukuthi umuntu aphucwe i-TikTok yakhe, ukuboshisana ini. Can you imagine umuntu akhulume ngawo usuku nosuku, ekugxeka, ekuthuka, kubiza yonke inhlamba, aza kusola ukuthi wena ulana nabantu bobulili obufanayo nobakha, alikhiphe ngembaba. Ningaboni into e-wrong nina lapho. Khona mhlawumbe anididekile somewhere, mhlawumbe engqondweni, awuboni khona into e-wrong leyo ukuthi kuba nomuntu ozohlala ekhuluma kabi ngawe njalo, noma ungenza kahle kanjani, umsebenzi wakhe uphumela ukuzothuka wena, anisho lutho. As soon as kwenzeka something kulowo muntu loyo, nento etheni incane, seniyokhuluma, seninomvikela, niphikelane ukuthi niyasetshenziswa iphusha i-agenda, including now ama-YouTube channel amaningi. So angakaboni mina umuntu mhlawumbe uma ekhuluma
ngoKhuzani ku-YouTube channel ekhuluma kahle kuba uthasi and futhi kuba imbuqo ama-interview akhona imbuqo ende khonto eniyihloniphayo enimonyozelayo maningale kwa-red and futhi laphana nincengo niyazazi ukuthi anincengiwe niqhobozela ngathi intombi ibona isoka angazi kodwa hhayi kwena nize Khuzani nivulelekile nize nenza ama-interview 40 minutes unikeza umuntu i-chance ukuthi amedelele nje uma ukuthi yona ndlela mhlambe nifuna ukukhuphuka ngayo umsebenzi wenu waziwe ngayo hayi asazi ukuthi ke iyonifikisa kuphi lokho kodwa akuyona indlela yokwenza izinto le ngiyathemba futhi ukuthi abafowethu umsebenzi wabo bayowuthatha serious umsebenzi wabo ube recognize umsebenzi wabo ubalethele izinto eziningi ezinhle kunama-interview amaningi mhlawumbe ngabe nisenawenza naye umfokampungu soKhuzani amahle ama-interview izinike i-chance nje ukuthi cela nje ukuzonza i-interview naye akwenzeki lokho ngoba yini senimdele kakhulu senithwese kakhulu izitha zakhe ekhanda yini futhi nize nimbangele izitha uma uthanda nakusisile nimbangele ukuthi nabo bonke laba bantu laba ade bengazi lutho bazi ukuthi ku-right mhlawumbe kumdelela nje ukhuluma noma yini ngenxa yini niweni iphatha ngakhona ungasesha nje manje ukuthi nibhaleni khona ubhala ukuthi uMax angiseyena umlandeli wakho Khuzani usho nini uMax lonto leyo ngoba wathi uyaphuma into namaskandi kasemlandeli wamuntu kodwa ngomele kube nento ezobika kabi uzidonsa umuntu methu yalalela usiyathothi inkulumo ayinjalo okuthiwa i-clickbait negodi-ke kuleyo kodwa ngiyathemba ukuthi lempi eniyilwayo iyona owayenza lapho ekumele inweze khona ngendlela enenza ngayo futhi nje sengiyemukela ukuthi angeke nishintshe ninjena nesesayidile nilithathile noma ningaphika nilwela abantu abathize lokho kuyakhombisa nani ngabantu nenhliziyo kungenzeka ukuthi before ningene anikade nithanda abantu abathize naqala ngathi anibathandi kodwa mase kuphakathi umsebenzi ukhuphuka inhliziyo ikudayisa ukuthi hayi mina ngihamba nobani kodwa akunankinga ke lokho lonto leyo kuyomela iphele ngoba ngelilanga iyophela kabuhlungu ngoba engasemnandi sibonga ithuba laba abakwazile ukuthi bebuke le video sophinda ihlana okuzayo ngiyabonga.